Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Abahleli bomdlalo owuchungechunge odlala ku-e.tv Imbewu sebememezele izinguquko ezizoba khona kulo mdlalo. Bathi usizini 5 walo mdlalo uzoba nezinguquko eziningi kusukela kumakhamera abawasebenzisayo, isikhathi ozodlala ngaso kanye nendawo abashuthela kuzona abahlose ukuthi ziveze ubuhle beKwaZulu Natal. Njengamanje lo mdlalo ungena ngo9:30 ebusuku, kodwa kusukela ngomhla ka11 April uzongena ngo9 ebusuku. Omunye woproducer balomdlalo uKhanya Nxumalo uthe ababukeli kukhulu kumele bakulindele njengoba kuzoshuba kulo mdlalo. Uthe yonke into izoba yintsha kulo mdlalo ngaphandle kwabalingisi. Izindawo abashuthela kuzona zizoshintsha kanjalo namakhamera abawasebenzisayo. Uthe indlela abagqoka ngayo nayo izoshintsha. Uthena i-team entsha yalomdlalo ithi The Gift and the Curse, okuyiyona ezokwenza kushube. Abantu kumele balindele olukhulu, kusho uNxumalo. Mbukeli, singathanda ukuzwa uvo lakho mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sisibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.